Alright, ngikubingelele-ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenze kanje u-like ivideo ebese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel ungaphinde-ke uciphize i-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona-ke ivideo esiyifakayo. Sikubekela-ke nje ama-transfer news kwi-Betway Premiership. Ngizokupha i-update nomdlali oyi-right back kwi-Mamelodi Sundowns, umdlali-ke obelinkwa kakhulu ukuthi-ke angase ajoyine i-Orlando Pirates uKhuliso Motau. Khuliso Motau usayinwe kakhulu ku-Facebook kuthiwa-ke uyojoyina i-Orlando Pirates, kodwa-ke okuvelayo njengamanje kubikwa ukuthi-ke i-Mamelodi Sundowns ngathi isimgixabeze nge-contract entsha yeminyaka emibili, contract eyoziphele ngonyaka ka-2028. Okusho ukuthi-ke indaba zokuthi-ke uyojoyina i-Orlando Pirates impela-ke bekuyindaba ezingamampunge. uKhuliso Motau usawumdlali we-Mamelodi Sundowns and futhi usazohlala nayo and futhi usazohlala kuyona until kuze kuphele-ke i-contract yakhe ngo-2028. Mamelodi Sundowns imgixabeze nge-contract ka-2 years uKhuliso Motau. Like ivideo, usubscribe kwi-channel, mina nawe ngizohleze ngikhona ngulethele-ke ama-transfer news kwi-Betway Premiership. Okwamanje-ke ivideo yethu asibambe la, nisale kahle.